abafundisi abavangeli bonke ngokwekhundla zabo. Haleluya. If ngashongo kahle bazalwane ningixolele. Haleluya. Omam bishop, omam archbishop, omam bafundisi, omam vangeli, ngazo zonke inhlelo kube isingisi benza ukuthi all protocol observes. Amen. Igama lami bazalwane Nkosi empilo kaMzobe isibongo. Shate noSindi lo omunye wabashana bala ekhaya. Haleluya. Lisendisiwe bazalwane. Amen. I think finally ngibe open and ngikusho lokho. Haleluya. Lisendisiwe nje bazalwane, ngizalwa ebandleni lase Faith Mission la ngisubmita ngaphansi kwalo. Haleluya. I started the ministry in Marashada International Ministries. Submita ngaphansi kwayo futhi. Haleluya. Ngokukhonza sikhonzela khona la ehamba nathi sinaba abazalwane ngoba ngumuntu okuthanda ukushumayela. Haleluya. Ngicela ngabazalwane xa ngokwenza umsebenzi wenkosi. Amen. Ngimbonga bazalwane ukuthola lethuba siyazi uma unomfundisi angaphansi kwalo from ebandleni lasekhaya i-word of life. Haleluya. Ngiyabonga nje ngabantu baba angihloniphe. Ngimncane bazalwane ngimdala kakhulu ngokweminyaka ukuthi ubaba uhambe ilunga lakhe lasebandleni. Haleluya. Uhambe ilunga lasebandleni lakho ubaba avuma ukuthi ngime ngoba nami ngifanele ukuthi ngumshana. Uma unkosikazi wami ewumshana la ekhaya. Haleluya. Sokufana nami ngumshana avuma ukuthi akumshana. Haleluya. Akhulume the heart of God because I will only speak okusenhlizweni kaNkulunkulu okunye ngizokubeka eceleni. Haleluya. Ngithatha vele sezweni semabhayibhelini ukuze ngikwazi ukutetela ubaba okuyena ephethe uma asho kusenhlizweni yakhe naye. Haleluya. So ngiyacela nje bazansi ngeke ngibe mude kakhulu ngenxa ukuthi ukhona nobaba uma edlulisela kwabanye abafundisi ngadlulisa because uthi isikhathi sisavuma. Haleluya. Kodwa kungayiphutha elikhulu if singaqeda ubaba singazange simnike. Siyazi bazande ngoba ngimla amanye ama-wish noma ezinye zezifiso uma ugogo sehambile oyefisa ukuthi akushumele mina emngcwabeni wakhe. Haleluya. Siyabaza uma besaphila ufisa noma ikuphi uma esaphila akukho wrong. Haleluya. Kodwa nami njengengane ngiyafisa nami ukuthi ngisho kumbalo ngidedele kubaba okuyena okade mluse ebandleni. Haleluya. Aqhube inkonzo ngendlela efanele. Haleluya. So ngiyacela bazalwane makuhlaleka phansi ngahlala mangasahlale ngenxa yokuthi akuhlaleki ubekezele. Inhlelo zethu esikhonza ngazo bazalwane ngiyazazi asifani. Ngiyezwa bazalwane asifani futhi okwangempela. Kwenye indawo ukathi umfundisi eshumayela uvele kube khona okhipha iculo. Haleluya. Acule umfundisi amlinde aphinde aqhubeke. Haleluya. It's not wrong bazalwane, akukho wrong. Indlela yohlelo abasuke benza ngalo ngendlela abakhonza ngayo. Haleluya. Yezwakala bazalwane. Ubaba wami my mentor ubaba uMaji wasifundisa ukuthi ebandleni owahlonipha amanye amahlelo okwezinye indawo. Yezwakala bazalwane. Owahlonipha nje kakhulu umhlonipha umuntu okhonza kwenye indawo nangendlela abakhonza ngayo kwenye indawo. Haleluya. Haleluya. Amen. 2 ngumuntu oneshow ukuthi if umuntu eshona bazalwane engazana noJesu isida uye ezulwini noma uyesihogweni. Simple and straightforward. I remember one time khona inkonzo ethi khona lehamba nathi bekukuthanga kade kushumayela kwasuma mama bathile befakaza ba uyakwazi ukuzwa nabantu uma besafakaza ba understand kanjani lento kaNkuluNkulu ezibefakaza nje ungakashumayeli umfundisi. So lo mama lo uyafakaza uthi sibani usikhonzele 1 2 2 yasazi nathi la uyakhona sazi ngathi inkosi yami ngobe kushumayela mina manje ngihleli phansi bengizothi hayi mina ngiyazi ukuthi umuntu bengakholwa uyaphi indlela zokuthupha ayizikho dole. It's either uyezulwini if wamngela uJesu nomsindisi usaphila. If uJesu usaphila awuzange uzumkholwe. Hallelujah. You are going straight kule ndawo ekuthiwa isesihogweni.
and there is no turning back. And I fully understand that as well last year there is no uniform. Your uniform, it doesn't give me a privilege or authority to go to heaven. God ingenza ukuthi ngihloniphe. Neyingane nabantu abangibona babothi ngempela ngumfundisi because of the uniform. Kodwa i-uniform ayingifake ezulwini futhi ayingikhiphi. Kodwa into engifake ezulwini ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi futhi ngisaphila. Because according to the word of the living God, akukho ukuphenduka ngale kwethu. If ngize ngashona ngakaze ngibamukele uJesu unto me. Nalento makhonzelana nje imidlalo engekho. Ayikho ngisho ku scripture, is not scriptural. Into engekho eBhayibhelini asithathi. Because we fully understand ukuthi iBhayibheli it's a manual. Wonke umuntu othenga noma ungathenga isithuthuthu, noma ungathenga imoto, noma ungathenga i-home theater, i-radio, iba nemanual ekutshengisa ukuthi isebenziswa kanjani ngisho ifoni. So now as umuntu nansi manual wakho which is the word of God. If manual yakho le kuyizwi kaNkulunkulu ungalilandeli, you are in trouble of going to hell without turning back. That's what kona uyosha ungunaphakade isikhalo sakho nomaye maye. Every time bengithola ithuba lokukhuluma ngoNkulunkulu ngikhuluma ngathi mina ogcina ngathi ayekho umunye ophinda shume because I don't know. Amen. Ngicela ungifundele iBhayibheli ophethwe elami iBhayibheli lesingisi. Incwadi yomshumayeli chapter number 9. Mhlawumbe siqala ukufunda verse number 6 ophethe nje iBhayibheli lesizulu. Shumayeli chapter number 9. Shumayeli chapter number 9 verse number 4. But straight again as well. Straight in Matthew number 25. Till we close. Singeke sobaba. Ngathi umshumayeli chapter number 9 verse number 4 ngoba kwehlaka ngcono kuyona. Amen. Umshumayeli number 9 verse number 4. Okay. Okay. Okay, funda kahle mfana. Ngicela vela qale 5 ngenxa linetha kakhulu abantu bayisaba nemvula. Chapter number 5. Ngiyacela ukumnika imali ufunde kakhulu because abantu bayathanda ukwazi iqiniso. 1 2. Ayibonga. Abafunde bazasilale umshumayeli 9 verse number 5. Funda mfana. Verse number 5. Thank you. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bawukufa. Thank you. Noma uhamba lapha. Abaphambi ngicela simiyeke kancane noma abaphambi isandla bonke abaphilayo. I think wonke umuntu etendeni vele uyaphila which is God. Hallelujah. Nakho kwesibili. Nonke niphilayo la. Niyazi ukuthi nisazofa. It's simple. Wonke umuntu ophilayo noma ngaze afunde kakhulu. Othi one day ngoba ukhona uyasho kanjalo umpostoli Paul encwadi kaTimothy chapter number 4 uthi asiyakufa sonke. Uthi abanye bawuhlwithu. Asibayeke laba bawuhlwa phela abantu abasindiswa abantu abakholwa bayeke labo bantu. Angikhuluma ngomuntu ophilayo, everybody ophilayo whether young and old uyazi one day I will die. Khuleka mfethu. Kepha abafileyo abazilutho. Lithi iBhayibheli kepha oseze wafa akazi lutho. Thank you. Phila uyazo ofile akazi. Thank you. Woza neBhayibheli singakhuluma asisho iBhayibheli. Futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Futhi laba bafileyo abasena umvuzo. Abasena say. Njengoba uma athi ozakushumayela mina baba ngobosula bengayithathi imadini yona ngihlale phansi akana say. Ngeke azavuka athi hey Mzobe ngathi akushumayele wena. Because oseze wahamba akana
Say. Kuko konke okwenzeka phansi komthunjwela. Say it in Zulu, brother. Hayi sho bafunda. Utha sasizulu. Awufunda ngeMashiyamata, bafunda. Oh, thank you. What's Mashiyamata? This is education is 5. Qala 5. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi abawukufa. Ngokuba abaphilayo bayazi bazofa. Usifunda kanjani isizulu? Kepha abafileyo abazi lutho. 1. Futhi abasenawo umvuzo. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Yes. Phela lapha kufanele. Hayi uqhubeka hamba nevesi. Ufuna sirobhe la bezoshumayela into engekho sikhulumiswe. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Lalela. Uthando lwabo, ukuzonda kwabo nomhawu wabo sekunjani? Asisho zonke lezi. Ukuthanda noma kuthiwa benothando ungakanani azakuthanda khona. Wejesu unkosikazi wami mzana uma ishonile baba umfundisi wakwashonezwe mina ukuthi asindizwa through mina. Wejesu unkosikazi wami hey baba ngangijwayele ukukhala ngihambe ngiyethuneni ngisikodwa ma ngithi mina you were playing with your lips. Awudlala uma wakho engakuzwa lutho. Kungcono ufuna ukukhala go to Jennifer uhambe kulumuko. Uthi kodwa bafethu uma kungcono bona bayezwakala they can have a sympathy. Bangazwelana nawo kodwa uma wakhe akezwa lutho. Awusho unkosikazi wami uvela ethune nayo ukhala engaka understand about Jesus Christ. Thank you. Qhubeka. 2 lithi uthando lwabo selikhohla noma kuthiwa bekuthanda kangakanani ingane beyibona ezithanda kangakanani yonke lonto it's useless. If ngazange nifunde othandweni lakhe esakhona esaphila zonke izingane zala ekhaya ekaduma ekhona obathe ugogo bekufana mazimthanda igijime zimthengele ingubo zimise kostezi zimise konando yonke into bekufana bamenzele yona esaphila esazo enjoy athi thank you ngiyakubusisa mntanami ngoba sesiwahamba whatever that you do it is in vain and useless. Kodwa sabantu abangazi isibusiso usithola kumuntu esaphila. Haleluya. Nongakhala laze ngisibeke ngithanda kakhulu ma awunkosi yami wahamba nkosi yami ma besenza kanje lapho akasakuboni sorry. Uyenza nje ngathi understand phela senza nokuhambisa isikhathi. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Mina ushumela ngisukujoba. I said angiphinde futhi angisakhulumeli la ifamily la club. Nina nonke noma enobaba hambani niyokwenza kahle besaphila. Wethu uma wakho nombaba wakho sesontweni hamba uyokwenza kumfundisi wakho yonke into enhle esakhona. Ubunyala ngeshuma mbone kwenza imnikelo hamba uma umthengele ingubo yonke into ofuna ukuyenza kubaba wakho enkosini uspiritual father hamba uyenze phila noma wakho nokuzala enyameni hamba uyokwenza yonke into esaphila because besezwalala you are fooling yourself. Sorry mntanami. Kabali bakuthanda ukuthanda kakhulu usufile ngoba uphila bangakuthanda. Uthando ningi bususo washona umuntu wakho sambe ngimthanda azaphatha ingubo eright uthi azobasila nje uma bamphathela ingubo eright akaze kusebenzisa baze bamphathe ingubo eyodwa. Ngesothi sigoqana sodwa siyakhohlisana. The one thing I know ngeBhayibheli engcwadini yamaHebheru umuhlonipha esontweni kuhamba kahle kuwena kusho iBhayibheli. If you hlonipha your pastor noma wakho okuzala enkosini lithi it shall be well with you. Khamba kahle empilweni yakho bese lithi bese Exodus umfundisi Exodus 20 hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. 2012 ba 2012
uma ufuna ukuphila isikhathi eside hambani yobheka oma benu ninengane nisebenza nabo othisha nasebenza kahle nahamba kude nasemakhaya hambani yobheka abazali benu if you want to live long life. Kodwa mangifuna nisheshe nife thatha namadoda enamnosala namahhotela and use your life and die. Jesus. Hambani yokhipha ituza nisheshe nife. Hambani yokhipha ituza nife. Lihlale ngale wasibuyisa hambani yofa ngoba ukufa niyakuthanda. Kodwa wonke umuntu ofuna ukubuseka hambe ngawo uma kusiyuma wakho ngoba ekuzala. Akusiyuma ngoba ekuzala. I love the attitude of my wife to white uma. Uma usipha inkukhu uma osikazi umupha inkukhu sineqodi lapho sipha inkukhu. Ngena bese sobaza bese ngalibulala nje la ngabulala iqodi. Kanti isipho sakhe sokugcina. Ubuye esikoleni nkosikazi it was Tuesday uyabuya esikoleni ushala buhlungu vela lapha kumina uthi hey akushale ngihluphe ngithi yini ehluphile. Shoniwe nje sisho omkhulu uthi angibuye ushoniwe ka that's a Christ. Sisikhono sana ke enhlizweni. Hambani nothanda abazali beni besaphila. Zukulwane esibi esingabafuni abazali. Sebenza kahle nanga ngemoto zenabe nemahhotela namadodeni. Uthanda indoda umthanda umzali wakandoda. That is rubbish and fullness. Unkosikazi wami ukuze aqede abothisha imali yakhe yokufunda uma wakhe kade ashona ufundiswa abazali bami. Hayi bakhe abami. Abazali bami uma nobaba bese bethanda unkosikazi wami more than mina. Uma khona into wrong bebexoxa nonkosikazi wami hayi nami. Bathi lo uneconti lo ikhanda lihlaza akekho right Sindi umsiza la nala. Because abazali bami ubenza abakhe. Time before my mother and father died. Ngitshela wena Bishop babiza unkosikazi wami ekamerweni. Angicela ngoma before shona wabiza unkosikazi wasengikhamisa toilet uthi unkosikazi ngaze akhala washonela washona ngimbambile. Uma wakho ngimbambile ngathi ngiyafika ngiphumuthe ngisitole simi ngafika engathi uyahleka. Uzana kushona ubaba kanti besishotha umngcwabo uma wasekushona ubaba mzane eshona before ashona wathi unkosikazi hamba wamthengela ikhodi. Wamba uthenga ikhodi wathi buthi uthengeleni and islovelo wasenza unkosikazi waphuza isopo then my father died. Hallelujah. Wasithola unkosikazi sibuso sikamasi kababa wami ongazalo yena. Mina ngifuna ukuthi obaba beli lokuzala umuntu bengakuzala kusubabweni. That is rubbish and fullness. Sina sikhulekela saba naba 82 August 22 ngekhathi sazalwa ngaso buthi busethe ekseni noma ebhasini beqhamuka umuntu omdala wona omncane buhlala phansi kuhlala umuntu omdala. Iya kade abadala benempokade bekhuluma babadala because bebe ne respect. Let's samanje they don't know what they are doing. Uthanda indoda abazali bendoda abafuni. Nawe ndoda ngongamna ngqondo uthatha unkosikazi wakho ungamfundisi ngokufunda ngabazali bakho. Hey, wonzo. Ngafundisa unkosikazi wami ngathi unkosikazi wami uma uvuka ngo7 aclean enze yonke into ngiyatshela ngoba ekhaya wena uvuka ngo6 ngimfundisa uma wami. Kuza thola isibuye sika ma. Futhi bokushumela umuntu ongangizile uzoqala ibandla ngiyashuma ngiyahambela kunandaba. Akufana uma ngincengile ngithi uma ngishumela iqiniso lezi ngane nama-teenage ngiyasakhonza nami avela I don't care angiwasho uma isazokhonza nami. Uma ethanda uNkulunkulu hamba ethi baba wala ekhaya ukhona ubaba. Hamba ukhonza khona uzafundisa iqiniso lizoba linjalo. Umhawu wabo usekho umhawu umona wabo usekho kusho noma kuthiwa uthakatha kade unjani uzowashona ayisekho into ongayenza. There's not ngisho nomona wakho usekho. Hey wekhule ngasho manje ukhule nje hawo Nkosi yami. Hayi kule siya understand bazule kuthiwa ishikhadi lakho beligwala ekhaya lodwa gijima ngekhadi usengokwenza khona siyabonga ukula kubusela.
Thatha amakhadi enihambise emakhayeni la. Adloma benoma benabantu ngihola malini. Musufunde kahle wakho wafundiswe isona lesangoma wafundiswe yona lenyanga. Busungqono la gijima ufuna amasonto right. Squawke la ungazidusi sikwakho ungazidusi once waba right usihambe ufuna ibandla engcono nami hey wakhuliswa la izayo uhlala la ufela la and change here hey sulo kushintsha uba ngisitep la usakho kuze kanana ibandla ubona wahamba ngapha hey yakoza mruti amazubani wathi insindiso ethi thina sigqoka amasuti no tie nathi sinama scandal utho wonke umuntu ofuna uJesu abamba uJesu angabamba isonto hlala nala ufundiswe khona Wambuntada ngcono ngisibandla wanda abakwazi ngoba sebeka understand neconsi lakho la uyakhona iconsi lakabalazi bazoshadela kungcono nasengiyalazi uneconsi nje Nami ngishintsha amabandla nje ngathi amasokisi okugqoka ngoba ngifuna ukutshelwa Isona esokugcina sifuna ukwenza sinombe kanjani asifuna ukutshelwa buka emthethisa nje uyayiyeka ibandla umthethisa kodwa ungibiza ngoma wakho ungibiza kanjani ngoma nangobaba phela uma ngumakho ngubaba wakho ngine right ukukuthethisa eze I'm your father awuyazi uthethiswe la ekhaya kaNgcobo busi uyahamba kaNgcobo uyohlala kangithi owala ekhaya koze ufele la ekhaya Hambe nishintshe ibongo Ngoba ngifuna ukutshelwa isizulu nesile singatshela Funda ivesi mfethu Funda ivesi sithanda isikhathi asekho futhi abasenaso isabelo nanini ohambile asenasabelo nanini yes kukho konke okwenziwa phansi kwelanga nizenzelani izinto nithi nizenzela bona kanti abasenamvuzo nidlalelani ngabantu umuntu esengekho why are you playing church Joba senamvuzo kunoma yini enze yaphansi kwelanga sidlalelani pho umuntu engasekho lo simqambela abantu yonke into ofuna ukuyenza uyenzela umuntu osaphila yenze saphila hayi sezowahamba kwabe sezowahamba uyahlala yekani ukudlala hambani othanda omabeni if nje intshumayela bethi intshumayela mfundisi Mzobe bethi hambani othanda omabeni umama lo hambayo hambani othanda obani omabeni By the grace of God wami umama baba useshonini kodwa ngiyayifunela umuntu omdala engizomthanda on behalf of mama kodwa wathi ku December la sabo seki cross sise la dadwa boma sibashaye ngecross ukuze athi sike uNkulunkulu akubusisi Nangathi yaphatha ngifuna ubaba othile esontweni na ngimenzele kahle ubaba othile ongangobaba wami ozosinje mzoba kubusisa uba isibusiso uyasifuna usifumane Thatha imali yakho hamba ohlala nendoda ehotela go unto you Uthi Jesu mina ngidla neqiniso lokuphila akekho umuntu wakubaba ngaphandle kwami Siyathandaza Hallelujah ngeke sathi Matthew because of time ngesikhathi ngicela ubaba esuke ubaba eze ngaphambili Ngicela bazela ubaba ngimhloniphe ubaba Okay noma kuthiwa isikhathi asisekho kodwa noma kuthiwa 1 minute aphefumule bazala ubaba dama kodwa nje before baba phefumule na into engifisela wonke umuntu okhona esemncane hambani niyothanda oma uJesu indlela nani akekho umuntu ezulwini ngaphandle kwabani lalela bazalwane uJesu sifundisile umfundisi uJesu sele ngesiphama nesezozo ebona umfundi emthanda uJohane amen omama bakhala omama bekhalela uJesu wababheka wathi ngabe nisangikhalela zikhaleleni mina second thing Jesus did wathi mama bheka indodana bheka umama uJesu wathi mina ngisaphila ubaba uJosepha washeshe washona ubaba wasemhlabeni umanga mthatha ngamonda ngiyangizwe ngisho my brother uma wondliwe yini so John sengiyahamba ngezulwini kodwa qhubeka wena wenze bani uma hambani niyokondla obani omabeni uNkulunkulu anibusise intsashalo ubaba izandla esazokhuluma manje